We praise your name. We praise your name. We praise your name. We Father, we give you glory. Hallelujah. Father, we give you praise. You are God from beginning to the end. You are God all by yourself. You are God who was, is, and is to come. You are the great I am. Adama Sulabahaya. Lima kazoda liba atakasuya. Liba dano shadamanda labasaya. Lord, we bless your name. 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 Your name. He is worthy to be praised. Oh, yes, Jesus. Worthy of glory and honor. Hallelujah. Oh, Shadabahanda Masaya. Elabasana Masha. Oh, Lord, we thank you. Lord, we thank you. Jesus. Elokuthatha lethuba bazalwane. Ngibingelele kakhulu our Father egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Our Father the Bishop who just ministered the word phakathi kwethu. Baba Bishop, our generation is so honored to have you. We celebrate you, we love you, and we honor you. Ngiyacela bazalwane sibe ngezinyawo. To celebrate the life of our Bishop. Thank you, Lord Jesus. Oh, Jesus.
Siyabona kakhulu Bishop umsebenzi uNkulunkulu awenzayo ngawe ebandleni lika Kristu as a whole. Siyabuka sikude and we thank God for your life. And siphinde sikubone kakhulu nakumpostoli uNsibanda. Sibone isandla akhula ngaphansi kwaso. We know how he celebrates you, Nino Mama, and because of that, we also celebrate you. Siyanibingelela Nino Mama kakhulu, siyathoba ukuma phambi kwenu namhlanje. Uma sekukhuluma indoda endala, kuvele kuphela ukuthi wena uzothini bazalwane. Ukube kuseyilesi yasikhathi lapho khona esasibuye sidlale umayipatile lapha ealtar ngabe ngithi umbe umgodi. Manje ke sesadlula emidlalweni bazalwane wokudlala icompetition ukuthi ubani oshumayela kangcono. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu kakhulu. uNkulunkulu ukusebenzisile kakhulu Bishop kule ndawo. We were equipped ukuthi asibuye size la ngoba uNkulunkulu sethembela. Ngithanda uma uJesu ephendula in the book of Mark, ephendula uPeter mayibuza ukuthi njengoba sesikulandele kangaka siyotholani kwamanye ama gospels awakuvezi lokho kuvela encwadini kaMark. Uthi kwamanye ama gospels akekho namunye oshuyise nonina nabafowabo ongayithola okuphindwe kakhulu kuleli nale kwelizayo. But la in the book of Mark ubala also uthi akekho namunye oshuyise nonina nabafowabo ongayithola okuphindiwe oyise abafowabo bese bala nama persecutions ethi and persecutions also. So uyabona ukuthi ama persecutions kithi njengabazalwane akuyi package yama rewards. Mawubona inhlupho bokwazi ukuthi kungenxa yokumlandela. But esikuthokozelayo ukuthi siyazi ukuthi in those persecutions we are not alone. Number 2, we are more than conquerors. We overcome before we even get into the ring. Because siyazi ukuthi lokho nje bazalwane ama benefits okukholwa. Ukuhletshwa, ukweswela, ukuhlupheka izinto esithola ngenxa yokumlandela. Thank you so much Bishop. Ngiyabingelela apostoli egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi movement isize yafika lapha ePaketi. Besilokhu sibuka ikwanongoma. Sifisa ukuba ingxenye yayo. Le nje edlule ngangiplane ngayo yonke indlela ukuthi uzongibona sengena. Ngajikelwa ke abantu engangizohamba nabo ngo last minute. Ngangikhansele even ama invitations for that day ngithi ngizoba khona. Kwagcina kungenzekanga but namhlanje I thank God that I am here. Bengifisa kangakanani engabe bengikhona ukuzohlala phansi ngilalele ukwenza kaNkulunkulu. But ke ngoba khona amadoda kaNkulunkulu sizolalela bazalwane egameni lika Jesu Kristu sizodumisa uNkulunkulu. Uyagcizelela umpostoli uNsibanda njengoba ehlezi la phansi ukuthi indumiso yetende sebefikile abanye babo, abanye basendleleni futhi bayeza. So nje bazalwane wait in anticipation ukuthi we are still gonna be blessed. Hallelujah. Awubazalwane kodwa amen wenu usuvele wanciphaki. Ngiyabingelela kakhulu abefundisi bonke abakhona i5-fold yonke ngiyabingelela. Ngiyesaba ukuba benishina
ngoba ngizosuke ngishiya abanye bese ngiba umuntu omubi. Ngiyabingelela nonke abafundisi, siyathoba kakhulu ukuma phambi kwenu to minister the word. Ngithe mangifika eGoli ngolwesithathu ngafike ngabamba iflu yakhona bekubandamana, manje ngiyanhlinhliza nje, ngiyazizwa ukuthi ngisho ngithi ngifuna ukucula kwenzeki ngenxa ukuthi ngifike ngabamba umkhuhlane. Ngawuzama-ke ngezinto zokuwuzama ngithi ngifuna uphele. Ubengibuza umama ngifike entambama nje lapha ekhaya after 5. Ngifika ngathi ngifika ngangilala kusofa uthi umama kodwa lo muntu sathi uyoshumayela njalo ngoba enjena nje. So siyabonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi usivumelile ukuba khona namhlanje. Ngiyacela bazalwane ukufunda izwi likaNkulunkulu ebese siyakhuluma kafushane bese ngihlala phansi ngizoba mfushane bazalwane ngenxa lokho esengikuchazile egameni likaJesu. Amen. Ngiyabingelela kuma worshipers, ngihlabelela kahle bafowethu, uNkulunkulu anibusise. Ngiyabingelela naku prophet uNdodakazi wami bazalwane. Ngeke ungabi nogcobo lwemali wena ubuzalwa yimi, ngabe uyaganga. Ngifuna ngikuthela induku. Ngiyabingelela kwabazidlalelayo ngapha egameni likaJesu. Incwadi yeZaga chapter number 23 uthi phezu kwentaba phansi kwamafu ebukhosini akeni sesilindela thandazela vuselelo phezu kwentaba abazalwa phansi ikhona kodwa bazalwane. Jesus uyakitheka njengamanzi,
Aze siphinde sibhedise isound kanti ebesiza kahle. Eze sibhedise kodwa khona kuyezwakala. Ethi sifikile. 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 Awu kodwa abantu yachitheka. Njengamanzi-ke. Verse number 10. Funda verse number 10. Verse number 10. Sizothandaza. Verse number 10. Ukhona ofundayo? Isaiah chapter number 23. Verse number 10. Thank you, Jesus. Sifunda Isaiah chapter 23 verse number 10. Yes. Ufundeka kanje. Ungasusi isikhonkwane esidala. Ungangene emasimini ezintandane. Awu, cela ungiphindele futhi. Ungasusi isikhonkwane esidala. Ungangene emasimini ezintandane. Bese uyathandaza. Liyaphila ebusuku izwi lakho. Linamandla limile lidalo kungekho kube khona izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele khuluma ke ngalo ebusuku uNkulunkulu wethu onamandla uvula indlebe yethu kamoya ukuzwa ukukhuluma kwezwi lakho ebusuku libusise kaNkulunkulu izwi lakho in Jesus name amen. Cela uphinde lento kade uyifunda. Usuyifunda chapter 22 verse 28. Chapter 22 verse 28. 22 verse 28. Verse 28. Ungasusi isikhonkwane esidala oyihlo abasimisileyo. Thank you, Jesus. Phinda kokugcina futhi. Ungasusi isikhonkwane esidala oyihlo abasimisileyo. Do not remove, do not move the ancient landmarks that your fathers have set. Ngiyayithanda ku 23 kodwa ngizwa ngathi ngiyithanda kakhulu ku 22. Ngoba ku 23 kukhulunywa ngesikhonkwane ukuthi asingasuswa kodwa ku 22 uchazwa nokuthi sabekwa obani lesi sikhonkwane. Nikhona kodwa bazalwane. uBishop ungifake kuyimudi yokukhuluma manje ngizwe ngathi ngize kuzogijimeka ngayo bazalwane. Isikhonkwane sabekwa obaba ngoba njengoba sigijima nje kukhona abagijima kuqala phambi kwethu. Futhi laba bagijima kuqala kunezikhonkwane abazibekayo okuyizona ezisetha the boundaries ukuthi uma kuhanjwa within these landmarks. Nikhona kodwa bazalwane. La mayibhala inkosi ehlakaniphile uSolomoni uquota from umthetho okuLeviticus chapter number 19 lapho kukhulunywa khona ngemithetho yomhlaba. uNkulunkulu wayekhuluma noIsrael
ukuthi akungasuswa ikhonkwane ngoba mawuke wa remove the landmarks lokho kwakuthathwa njenge criminal offense, kwakuthathwa njengomuntu owenze ubugebengu ontshontshele umakhelwane wakhe indawo noma umhlaba ebengesiwo wakhe. Now thina esesithe ukuphila kancane noma singakabadala njengobishopi sesike sathenga imihlaba. Mawuthenga umhlaba induna iyokubeka noma lo osuke yokubeka kunezinto. Number 1 baphatha isondo elikwazi ukukala mabehamba ngoba sekuthe ukuphucuka manje, but iqala kwakuthi makuzobeka umuntu bazalwane induna ithi umhlaba wakho uzoqala la bese ithi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 bese umhlaba wakho ohamba ugcine la ukuya le nakhona futhi ephinde enze njalo. Uma ke wena usususa lesi sikhonkwane endaweni yaso ngoba ngesikhathi ebeka lesi sikhonkwane kuba either isihlahla noma yitshe noma i-ring force noma yini ongayibeka ukuze kubonakala ukuthi umhlaba wakho ugcina la. Ngiyazi bazalwane ukuthi aningizwa, kodwa khona kunjalo nje bazalwane ukuthi kwakubekwa ikhonkwane. Lezi ikhonkwane zikutshela ukuthi you do not move beyond. In other words, you are given your territory. Kuthiwa now this is your territory. Yila unamandla khona la. Yila okwazi ukukhipha izwi lakho lilalelwe mawulanga phakathi. Uma kungahle kube khona umuntu ozokuhlasela ulanga phakathi, lo muntu yobudelele wena, wadelela iduna, wadelela inkosi. Ingakho nangomthetho wase South Africa uma kuthe uyibekela isagila sakho akhulume ngaso ubishop ebese qhamuka indoda izokwedelela in your territory, unamandla kuyishaya ngesagila. Makufika amaphoyisa lowo muntu uthathwa njenge intruder ebizokuhlasela within your boundaries. Oh, nikhona kodwa bazalwane. Thina ke bazalwane ngoba sakhula kulesi sikhathi kuneyinkomo selusa saphinde sakhula nangesikhathi sodlame. Lese bishop nje 1992 kwakuyisikhathi esingemnandi. Udlamelwa ludlalubi. Kwakuke kwenzeka uthola ukuthi kuqhamuka abanamandla kunawe. Uma beqhamuka abanamandla kunawe ubona ukuthi ngeke ukwazi ukulwa nabo, bewubaleka uziyongena ekhaya. Bawuke wangena ekhaya bengagijimele endlini ngoba uyazi ukuthi mawungahle ungena endlini hleze ushawela ukuthi ubalekela abanye abafana. So bewuthi mawubaleka mawuke wangena esangweni lasekhaya bese uyaphenduka uba face bese uthi wozani bafana bami yini esikwenze wanamandla kanti ubaleka ukuthi sewungene kwi-territory yakho. I-territory yakho ikunikeza amandla. I-territory yakho is your place of safety. I-territory yakho yila une-dominion khona. Wozani bafana bami bese nabo bayazazi ukuthi banamandla kunawe, kodwa inkinga babeke bakushaya ungaphakathi. Abasalwi nawe kodwa sebelwa nobabu wakho. Amanye amagama babethinta within the territory, sebeshaye ubabu wakho automatically. Amanye amagama awusaze thembe wena, kodwa once wangena kwi-territory
sewuthembe yona leyo nto eyaqala umsebenzi omuhle empilweni yakho ukuthi futhi izowufeza. Awunawo amandla kodwa ubaba unamandla. Ubaba unamandla. Oh yes Lord. So now territory yakho nje, it's your place of safety, it's your place of dominion, it's your place where you exercise your dominion. Uthi lapha yakuzoba nehlahla, lapha yakuzoba nengadi, akekho okuphikisayo. Lapha yakuzoba nendle enkulu, lapha yakuzoba nendle encane, akekho okuphikisayo. Because mawukhuluma in your place of dominion, ingaphakami kakhulu madoda ngoba ivoice yami ayikho la. Akekho kwazi ukukuphikisa in your place of dominion. Akekho namandla ukuthi cha in your place of dominion. Because in your place of dominion wena uthi lokhu akuhlalela, lokhu akuhlalela, lokhu akuhlalela. Yingakho kulamadoda asazogano ungamhlalisi umkakho nomama wakho ngoba bazoba ngikhishi. Nomama ufuna indawo yakhe yokubusa, kanti nogogo naye uthi kukwami la mtholela indawo la azothi la kuhlala iTV, la kuhlala usofa, la kuhlala istofu. It's the place of dominion yakhe. Yalo manginikeza i-counseling yabantu abazoshada, ngiyabatshela ungahlalisi umkakho kakhulu ekhaya, futhi ungathi uzokwakha indle ngoba ufuna i-territory yakhe la azobusa khona. So now kufuneka kube nama-boundaries. Athi this is my house, this is my yard. Kuleli yard ngitshala ubhontshisi la, ngitshala ispinashi la, ngitshala ummbila la. Akekho ongakwazi ukumtshela. Pastor, where are you going with this? Kunama landmarks abekiwe, angabekwanga yithi, abekwa obaba abagijima phambi kwethu. Kwi-Old Testament bekunama landmarks akhona ukuthi mawufuna ukuhamba noNkulunkulu nazi izinto okufanele ugijime phakathi kwazo. Oh kodwa bazalwane khona, kodwa bazalwane enye yazo it was fasting and praying. Ngoba sibona uMoses ezohamba kahle noNkulunkulu, ahamba yohlala noNkulunkulu for 40 days and 40 nights without food and without water. Uyokwenzani? Uyomarka the territory ukuthi Israel noma bethiwa ugizwa, kodwa manje ngabuya entabeni kunento engizobuya nayo ezokwenza ukuthi noma engathanda ukukulalela kodwa nglalela. Number 2, kwi-Old Testament enye yama landmarks bekungama altar. Bewungakwazi ukuphila without the altar. Ukuphila within the altar ulwelwe yi-altar. Ulele wena i-altar eliliziphi zakho wena ayikhona kodwa bazalo i-altar likwazi ukukhumbuza uNkulunkulu izinto azethembisileyo. Lake lakhiwa uNowa ngelinye ilanga, mina Yesu Nowa uma kade kunemvula, lithi iBhayibheli seyiphelile imvula wakhela uJehova i-altar, wabeka ilwane ehlambulukileyo. Lithi iBhayibheli uJehova wathi mayezwa iphupho elivele altar wathatha inqumo same time, wathi ngeke ngiphinde ngiphuphisa umhlaba ngamanzi. Wamisa uthingo lwenkosazana, wathi njalo mangibona uthingo lwenkosazana ngiyokhumbula izwi engalethembisayo. Yini uJehova namanje uthingo lwenkosazana angeke ulibone ilanga libalele, kodwa malikelana livele livuke liyokhumbuza uJehova ukuthi khonto wake wayidla
altare likaNoah ungasaphuphisa. Wake wadla uNkulunkulu manje awukwazi ukusibulala. Wake wadla uNkulunkulu wena ukhohlwa awuphela manje. Dilabasha khona mase sasithi maselusile bese lina singaphesheya komfula masike sabona uthingo lwenkosazana sasivele siqhubeke nokwelusa ngoba siyazi ukuthi imvula ngeke iseze. Sasingazi ukuthi ithingo lwenkosazana luyavela ngenxa ye-altare, kodwa baba bethu babebekile i-altare ukuthi mawufuna ukunyakazisa uJehova makhele i-altare uzonyakaza. Umfana sekubalekeni uJakobe igama lakhe lithi iBhayibheli wathi mayelele wabona umkhwelo omude wabona ingelosi senyuka zehla. Lithi iBhayibheli wathi maye phaphama wathi phela le ndawo indawo kaJehova yindlu kaJehova. Uthi kodwa bengingazi wanele wathi sengiyazi wakhe i-altare. Wanele nje i-perception is powerful. Wanele wabothi indlu kaJehova le avele semthana wakhe i-altare. Manje unenkinga uJakob ukuthi ngisekubalekeni, njengoba ngisekubalekeni anginazi izindlu, anginazi izilwane ezihlambulukileyo. Wacinga ukuthi yini engizokwakha ngayo i-altare. Lithi iBhayibheli wathatha amafutha okugcina aye nawe esuke nawe ekhaya wawathela phezu kwetshe wathi Jehova mawuke wangibusisa ngizobuya ngizonikela kuleli altare. Jehova mawangibusisa sengiyakhile i-altare. Jehova seniyakuphoqa ukuthi ukukhumbule uthanda noma ungathanda, ngoba njengoba ngakhalela i-altare lithi iBhayibheli waqamba igama wathi iBhetheli le. Hawu kodwa bazalwane kunamagama esiyowaqamba masike sahlangana nezulu. Walishiya i-altare wahamba umfana kaIsaka wayezwe nangalazi kanti i-altare lizosala limkhulumele. Lithi iBhayibheli welusa umkhwe wakhe wadlala ngaye i-altare lakhuluma. Lathi laba be-altare akudlalwa ngabo ngisho ngabe uyathanda. Uthi umkhwe wakhe uthi wena uzothatha izimvu eyimahwathuhwathu ngoba wayazi ukuthi kure ukuzalwa kwezimahwathuhwathu. Wayazi ukuthi ngonyaka kungenzeka athole yodwa futhi ngonyaka kungenzeka angayitholi at all. Kwashola ukuthi this time udlala nomuntu owazi the landmarks, owazi amandla e-altare. I-altare lakhuluma. Lithi iBhayibheli wathi mayefika emfuleni waphambanisa izinto njengesiphambano, wakhumbuza uJehova amandla esiphambano. Lithi iBhayibheli wasifaka phansi emanzini, amanzi amele umoya ogcwele, wahlanganisa uGod the Father, God the Son and God the Holy Spirit, wabahlanganisa emanzini. Amandla e-altare ayikhulumele zilididikipho zathi ziyafika izimvu zathi zophuza ziphuza ikhulelo, kodwa zikhulela okumhlophe ezinye ikhulelo okumnyama, kodwa zanele zaphuza kwashintsha into ebingaphakathi yavele yaba mahwathuhwathu yahlonipha i-altare. Hayi bazalwane, kunabantu okuzojika izinto zabo namhlanje kulobu busuku bendumiso, ngoba sizokwakha i-altare ngendumiso yethu siphakamisele kuJehova.
libhekene nabaprofethi bakaBhali lithi iBhayibheli wabayeka bathandaza ubusuku bonke bathandaza nemini yakhona kodwa kwathi esethena it's my turn lithi iBhayibheli waqala wakha i-altare likaJehova ebelidiliziwe. Ebelidiliziwe we mama yakhathamase ubona izinto zakho ingalungi ukuthi usaphila ngaphansi kwe-altare likagogo wakho ngoba wonke umuntu une-altare aphila ngaphansi kwalo mayingakalakhela ki-altare uyophila ngaphansi kwalogogo uyoza yofa kodwa lithi iBhayibheli wavusa likaJehova elaselibhidliziwe wathi mayelivusa wayesebhekisa amehlo phezulu wathi wena baba ngiyabonga ukuthi ungizwa njalo ukuze kwazeke ukuthi nguwe uNkulunkulu ake wehlisa umlilo washola ukuthi ukhuluma i-altare lakhe seli right Old Testament asiyeka ama-sacrifices nemhlatshelo yonke asiyeke kodwa elingelani namandla as to inquire from the Lord. Onke amakhosi abevele yongena empini engabuzanga uNkulunkulu ayefika vele empini engabuzi kodwa amakhosi ayelalela uNkulunkulu. Awuyakhumbula uDavide enamadoda awu-600 engazi ukuthi uyolwa nempi engakanani kodwa wezwakala ebuza uJehova wathi ngibalandele na ngibahuphe na ngibafike na wathi uJehova yes pursue them overtake them and recover all kwashola ukuthi uhamba usephethisa sinazo kule bandla namhlanje alilaleli okay rebuke bathi bekwenze njani kubaba namhlanje waze wasigive hayibo bebenzeni ubaba khona bake bafonela umama apostoli uNkulunkulu kade ekhuluma rebuke ebandleni bamfonela bathi mama yini ecasula ubaba indaba siyaqala silokhu safika ebandleni siyaqala ukumuzwa ekhuluma kanje kanti abazi ukuthi ibandla elingenayo i-landmark yokurebukwa i-landmark yokulalela uNkulunkulu i-landmark yokuqondiswa ibandla elifile liphile yikho nje ma unenkinga yokuthethiswa ubaba wakhe enkosini vele ulishiye lelo bandla ngoba akabi ibandla lakho uhamba uyela uzothi mawuthethiswa khona wemukele hayi basalwana uyalalela uNkulunkulu ulalelwa noma isimo singavumi ngoba mayiseshila uzokwenza kwake kwalalela uAbrahama esemdala noSara guga wathi kodwa uyoba uyise wezizwe eziningi walamukela izwi kwabonakala e90 year gogo ephushisisa Utangithi noma isimo noma isimo singavumi yabona-ke mawumisele le landmark yokulalela uNkulunkulu noma isimo singavumi uzolwa iziphi ngendlela eyodwa njalo abazalwane mabesempini bakhuphuka baye entabeni beyothi shikaphathahasa lima kazuta bahanda
ngilwele uNkulunkulu, ngilwele wesimakade, ngilwele ngoba sebajwayela ukuthi kulwiwa kanjalo. Kodwa abalalelayo kukhangethiwa ke uyeke iliphi, kodwa ke nithatha abadumisayo abahlotshiswe ngobugcwele nibabeke phambi kwempi bese beyamasha behlabelele kuJehova. Uyalalelwa, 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 uyalalelwa noma isimo phila bashada basa ukulalela kwesinye isikhathi kumisa ukuphila kwethu. Bishop, I so wish ukuthi ngabe ivoice yami inalento engiyifunayo, ngabe ngimemeza kakhulu ngithi webasalwane abakuyi-generation hungry for God, uyalalelwa usimakade, uyalalelwa. Ulalela noma sekuvusa ngo-12 ebusuku, wazi kahle ukuthi uyangena ekuseni, athi kodwa vuka uthandaze uzwe inyama ukuthi yenqaba, ithi inyama lana uphumule, kodwa ngoba uyalalelwa uyikhahlela ingubo uyohlala kusofa uthi bombombo zinimanda khumanda akugcwalise ngamandla belela abantu. Uyalalela. Yabona ayikho into enzima njengokulalela uNkulunkulu. Wawuzwa amanye amakhosi bethi no, ungambizi lo ngoba uhleze ekhuluma okubi ngabe, akaze wakhuluma okuhle ngabe, ngoba bafuna ukulalela, bafuna ukwenza ngamandla abo. Umlalela uNkulunkulu une-PhD, umlalela uNkulunkulu yimillionaire, ngoba sihlushwe amamiliyoni afike ebandleni afuna kulalelwe wona, kuyeka uNkulunkulu. Akamane ahambe nemali yakhe, ngoba kuleli bandla lalesi sikhathi elilaphela uNkulunkulu liyamlalela kushoyo, liyakubamba kushoyo noma kungangayenzi sense. Noma nganga yebo uyalalelwa abazalwane, uyalalelwa. Umlalela umncane ebusheni bakho, umlalela sewushadile, umlalela usuyimpunga sewuguga, umlalela sewuhamba udondolozela, kodwa uyalalelwa, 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 uyalalelwa. Ushamandabasa walalela uMaria ezazi kahle ukuthi uyintombi nto, wathi mayefika ethi uzokhulelwa uzalindodana. Wathi uMaria kuyokwenzeka kanjani lokho? Wathi kuyokwehla umoya akusibekele ebese uyakhulelwa. Wazwakala uMaria ethi makube njalo njengokusho kwenkosi. He's got the miracle, have faith in God. He's got the miracle, have faith in God.
the miracle. Have faith in God. He's got the miracle. Have faith in God. Uyalalela bese uyamkholwa umkholwa isimo sithi cha umkholwa uNkulunkulu. Angifuni Bishop ukuhlanganisa leyo ukulalela nokukholwa ngoba amaphilasi ahlukene. Yabona ke le faith enye yamaphilasi ethi mayike yasuswa ikholwa lisale lifana na wonke umuntu ngoba ifaith ikususa kwi-dimension yabantu ikubeke kwi-dimension kaNkulunkulu. Umuntu we-faith lives a God kind of life. Ushanamanda yakas. Umuntu we-faith ukhulumiswa kohlanya ethi kukhona kungekho. Umuntu we-faith ukhulumiswa kwesidakwa. Oh bazalwane sobathola lapha abantu abalahla isoberness bayeke ukuba sober babe crazy bebe njengohlanya. Uyabona uhlanya mfethu bathi mangihlangana nawe uhamba ngeenyawo ubheke emntuni ngikubuza ukuthi uyaphi ethi hey apostoli sale emntuni ngoba ubuka distance kodwa hlangana nohlanga luhamba the same route ohamba kuyo uthe mnganami uyaphi uthi ngiyala emntuni ngiyala emntuni ngoba uhlanye umntuba seludonsile already alikakafiki kuwo usasekude kodwa uhlanye seludonsile seliubekela iduzane luthi ngiyalaya mntuba bapha abazalwane abazoyeka ukuthi nakuba beva kuwanyathela kodwa bethi ngicebile kakhulu mawukimi inkosi yami batula umhlabeleli wokholwa. Ngihamba noJesu uyangina ngekela manje isuswa yini. Ifaith yenza umuntu iphila yefaith yenza umuntu engahlupheki imenza akhulumiswa kohlanya athi senginakho engakabi nakho ethi sengubambile engakakuboni. Oh kodwa bazalwane siyobathola phi labo bazalwane? Ababona ibandla ligcwelele holo libe lisenabantu abathathu kodwa bebone umakhetho sila mashana. Angivale but mawuya kwi-New Testament kunama-pillars nakhona awu-4 bese siyathandaza ngeke ngishumayele ngawo sizowamenshina nje. Funda mntana Izenzo chapter number 2 verse number 42 zila mashanda makados. Kodwa kube mamqwabe ngoba ngibuye ngicula amaculo abangawazi labazalwane. Nginakho lokho kuhlanya kwami nje. Wena uyangazi mntanami. Ngicela uthathe isitulo nawe usondele ngapha. Oh shamanda kasui. Halimokosana mashama. Uyabona mau within the pillars. Mau within the pillars. Akukho ngakwehlula. Mau within the pillars. Inkinga abazalwane mande khosa. Inkinga yabazalwane uma iphila ila bezizwa sengathi bacindezelekile ababuzi kumnikazi wephila ukuthi senze njani ngale landmark
kodwa bavele besusa ilandmark la ekhona bayihlehlise bezama ukuzi extenda. Ngiyazi ukuthi awungizwani. Thina sabekelwa ukuthi siyophumelela ngeminikelo nangama sacrifice nangokweshumi. Yilezo zinto esizibekelwe njengebandla for our prosperity. Manje mayike umuntu wanikela kwaphela u5 years engaboni umehluko, uyayisusa iphila yokunikela ebese shintsha ialtar, ahamba yothwala athwalela impumelelo ebese yayisusa ilandmark yomnikelo ayibeke eceleni ebese ethi mina ngaphumeleliswa ukuthi ngaphahla ngaye emathuneni, kanti sekusuka ilandmark abanye basuse yomthandazo bayeke ukuthandaza ngenxa yokuthi babone ngathi ubathathela kancane. Webasalwane ningazisusi okwane ezabeka obaba zalabashanda basa siyophumelela ngalama pillars. Funda mntana, verse 42. Verse 42 kufundeka kanje. Baqinisela njalo esifundisweni. Uyabona ke kulama pillars azobalwa kuyaqiniselwa. Make kwathi wabaqinisela vuleka phela nawe ingqondo ubone ukuthi kushutha kulula. Lezi zinto ezizobalwa la izinto ezingelula kodwa sizithatha kancane, kodwa ama pillars asusiwe. Baqinisela kuphi mntana? Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Baqinisela kwi doctrine of the apostles. Uyabona ke ibandla elingena doctrine, ibandla lingazi ukuthi la ekhaya kushungayelwana, ibandla elingasazi isivumo so. Hawu bazalwane, thina sakhonza emabandleni lapho kwakuthiwa khona ngiyakholwa uNkulunkulu yisi umnini amandla onke, umdali wezulu nomhlaba. Siqhubeke sithi wathathathwa kuMariya intombi. Hawu bazalwane, siqhubeke sithi wabethelwa esiphambanweni wafa, ngosuku lwesithathu wavuka, uhlezi ngasokunene sikaNkulunkulu yise lapha. Hawu bazalwane, awusazi isivumo sokholo kodwa usindisiwe, ngoba isivumo sokholo declares what you believe in. Yikho masiqala sithi ngiyakholwa uNkulunkulu yise. Wena awukwazi ngisho ukuchaza iTrinity, ukuthi makukhulunywa ngeTrinity makufika ofakazi bakaJehova bechitha iTrinity na ugcina lokhu unqekuzisa ikhanda uthi lo prophet awunyakaziseki. Ibandla limpampa kangaka nje kushoda isifundiso, ngoba esifundisweni la utshelwa khona awukhonzi nezingelosi, uzohletshwa la ibandleni khona abahleba, uzohletshwe ngisho yithi. Uzohletshwa ngisho lalela, uzohletshwa umama umfundisi futhi awuzukugcina lapho, uzohletshwa na yini. Into yakho ngisazoshumayela ngawo nasepulpit. Esifundisweni ukukhale uthi angibuyi ngeviki elizayo, kodwa bese kubanjwa isifundiso ukuthi awuthi mawushayiwe bese uyalishiya ikhaya, wazi ukuthi kusekhaya la sihlulwa amabhinca athi noma ngabe izindlu ezodaka. Uthi noma ngabe izindlu ezodaka, noma ngabe izindlu ezodaka, azalwane kusekhaya la,
usekhaya la bengabizi sewemukelwe kangaka emabandleni ahlukene. Njalo wena ushayela izandla kuyakikizwa. Njalo wena uyakhawulwa. Unyaka nonyaka ngiyayihlanganisa naleli bandla. uNkulunkulu usekhombise leli bandla. Ushoda ngesifundiso. Ake uhlale phansi ufundiswe. Sewuze uyashumayela kodwa uhlaza. Udle ngokuthi wena ukhuluma amaqiniso. Amaqiniso ahlaza alumelayo. Kukhona abantu abadala abangangoyihlo ugibele emakhanda. Ebandleni nje makukhona abantu abadala kushukelwa ngeyifebe. Yimi engishumayela ngeyifebe ngoba yimini ubabona endlini. Ayesabi ihlazo. Bengibize enye enkonzweni. Ngithe ngikade ukukhuluma nawe uyaphuma emagroupini ebandla yaphuma ngesonto yangeze enkonzo. Ngibuthi umbiza kanjani unkosikazi womuntu ngomfazi? Yathi baba ukusho ukuthi baba ukube ngithena your wife ngathi mina ungazongedelela nje. Ngabuza ukuthi uma wakho mama umpostoli ungasho ukuthi umfazi? Yathi cha. Ngathi indaba yathi ngoba ngiyamhlonipha. Ngathi kusho ukuthi umfazi walo muntu awumhloniphi. Washuba serious. Ngoba abazalwana abafundisekile bayakhuluma nje bayehla nje ngathi behle emthini. Isifundiso sifundisa ngisho worship ukuthi abantu bawuhlabelela behlezi phansi awubasukumisi ngenkani kodwa uphehla umlilo ngaphakathi kuwe ukuze kube yiwo owenza mawuke wathi kukuvuka komzimba kukhona into emkitazayo ethuyama ezwe kukhona ngathi phakamisisa izandla eseyiphakamisile ezwe ngathi khonto emhambisayo kanti ukuthi uphehle umlilo ngaphakathi kuwe. Shela basaya siyayizwa ivoice imnandi siyakuzwa uhlabelela kahle siyakuzwa uyakwazi nokukhala kodwa umlilo ukhona yini? Ikhona ilento. Ikhona ilento. Uyabona umuntu ufundiswa azafundise ngisho umthandazo. Afundise umthandazo. Washa abafundi bakaJesu bathi noJohane wabafundisi abafundi bakhe nathi sifundise ukuthandaza. Wathi uJesu uma nikhuleka anothi manje sandele ama worshipers ningixolele abantu bami sengisuka kuba abashumayelayo ngithi sengikini manje iworship eliqeda ukuhlabelela bese lingakwazi ukuthi babe egameni likaJesu bese lokuthena nifuna ukusibamba ngama-emotions asifuna ama-emotions sifuna umlilo
sifuna into yasekhaya, sifuna mawumusho uJehova uthi wena uJehova igama lakho akekho njengawe, akekho fana nawe, wena ugibela amafu njengenqola, wena wabona uIsaya wathi ikhanda lakho limhlophe okoboya bezimvu, okhalweni lwakho ubhinyile iphande legolide, izinyawo zakho zibekezela kwethusi, emqonyeni wakho kuphuma inkemba efutha umlilo, emehlweni akho kulokoza abalangabi omlilo. Iyekenda lento yokujaha ilimi, sifuna ukuzwa umthandazo. Awukuthandaza izwi, yeka nje ilimi kancane, ngewuthandaze njengoJehoshaphat owathi wena Jehova awushongo yini ukuthi asiyeke lezi zizwe singazihlaseli. Manje lezi zizwe wathi asiyeke yize sezizosihlasela zizosibulala, thina kasinamandla phambi kwazo, kodwa wena Jehova unamandla, ngoba esandleni sakho kunamandla, esandleni sakho kunegunya, wakhuluma izwi emthandazweni. Kuyafundwa ukuthandaza, uqala ulalela ubaba wakhe enkosini, ngoba enye into mawungakazi uthandaze njengobaba wakhe enkosini, mina Bishop, even now I still preach my father's messages. Esonto bavume enkonzweni yami ngivele ngiyodlala ulive wakhe, ufuna ukuthi utheni namhlanje, udeclareni namhlanje phezu kwebandla, ukuze lokho akudeclareile ngithi tap into it. Wena ufuna ezakhe izambulo ngoba ubona engathi igababa wakho ziyabanda. Waqinisele esifundisweni qedela mntanami. Sisekuyi-42 esifundisweni sabapostoli. Yeka kungabisaqala ekuqaleni esifundisweni sabapostoli. Nasekuhlanganeni. Nansi enye into, indaba yokuhlangana, fellowship. Fellowship isusa abantu ezingeni labantu ibaphakamisele ezingeni likaNkulunkulu. You start by fellowshipping with men, then you fellowship with God. Manje wena you wanna fellowship with God, ungakazi ufellowship nabantu, kanti ayiqali lapho. Bake bacabanga ukuthi uJesu uzothi wothanda uNkulunkulu wakho, wathi no, ngiyayizwa ukuthanda uNkulunkulu wakho, kodwa thanda umakhelwane wakho njengoba usithanda wena. I-fellowship ukuhlanganyela, iy'nsuku zokuhlanganyela akusizi iy'nsuku zesitokofela, akusizi iy'nsuku zokuyothenga igrosa, akusizi iy'nsuku zoku-attend imingcwabo. Umngcwabo ngesonto ngishise ekhaya ngiwu-attend ngoba bayazi ukuthi ngisindisiwe, ngiyakholwa. Makuwukuthi bakwazi ukuhlonipha amaNazaretha ngomgqibelo, nami abangihloniphe ngesonto, singcwabe ngomsombuluko. Ngoba I long for fellowship. Uthi omunye nasemngcwabeni kuya fellowship, emngcwabeni udonselwa kuma emotions, kodwa enkonzweni udonselwa uNkulunkulu. Emngcwabeni ngoba namake kwakhala yedwa bakhala bonke, enkonzweni make kwaconnectwa yedwa
masiconnecta sonke. Into ebakhalisa emngcwabeni ukuthi badonseleke esidunjini esesilele phansi. Bevele becabanga ama memories ababe nawo nalo olele. Kodwa enkonzweni make kwakho lo yedwa. Uthi bayethe zulula amazulu uzongathi khonke goqoza siswini. Ngoba ku fellowship ufika ungenamandla, ufika down and out, ufika uphansi behlabelela abahlabelelayo, uzizwe uphakama, uzizwe uphakama, uzizwe uphakama, uzizwe usunamandla, ufika uthandazela phansi, uthi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu aqhubeke othandanayo akudonsele phezulu, uzwakalisa uthi yini makha sala manda zule ekhe phatha sila emthandazweni kwi-fellowship. Fellowship. Did you know what God honors the appointment? There are angels that are dispatched exactly at that time to release the blessing. And that's when I go to Kesa on 9. God, I'm 17. Now I'm getting 7 ufuka ngo 5. Uhambe uyolinde enkantini. Ulinde isikhathi sokuyo clock. Kodwa makuziwe enkonzweni uqhamuka. I am praying. Nasekuhlephuleni isinkwa. Awangichaza mntana. Usuyifunda kimi. Usuvele wayibhala enhlizweni. Nasekuhlephuleni isinkwa kuyaqiniselwa. Ekuhlephuleni isinkwa. Akukho lula. Ukuthi uyasihlephula uvela ufike lo buthongo. Ukuthi uyasihlephula isinkwa ufike lo buthongo usibambe ngesandla. Futhi angiphathi manje ngoba sekwaba khona amafoni. iBhayibheli lisefonini ukuthi kufundwa kuvele kupop up imessage okade uyilindile. Uvele sale uyidonsa. Yikho namanje ngiyawaphasisa ama-hard copy Bibles. Ngoba ngisho kuthiwa ubuye enkonzweni ebusuku. Isigebengu masike sabona iBhayibheli siyamhlonipha umuntu ophethe iBhayibheli. Kodwa masike sabona ifoni asazi ukuthi kuneBhayibheli efonini. Uphucwa izwi kade ulifunde enkonzweni. I am praying now. Liyafundwa izwi likaNkulunkulu. Siyahleshulwa isinkwa. Ngiyangizwa bazalwane. Siyahleshulwa isinkwa. Enye yama pillars amisa umzalwane izwi likaNkulunkulu. But lastly, emthandazweni kugcwele amandla. Emthandazweni kugcwele amandla. Siyaguquka izinto ikasimu liyevulwa. Emthandazweni kugcwele amandla. Emthandazweni kugcwele amandla. Siyaguquka izinto ikasimu likasimu. The last pillar is prayer. The last pillar is prayer. Emthandazweni kuvuka amacula amasha angaziwa ngabantu. Uzokhala uthi
uThixo wanothando uyabala nezilwane ungigcina othandweni ngingasuka ngiyephi atholakala emthandazweni uthi igwele okhipha amasedwaneni owehlisa imane ehlane sithi igwele lapha emthandazweni kunezinto ezikitazayo emthandazweni uqoba iziphi zakho emthandazweni webazalwane thina sakhelwe esisekelweni somthandazo ayikho into ongayenza ungathandazi ngisho asharisha you pray for ushering ukuthi uNkulunkulu mabefika mabeke babanjwa ilesandla abazizwe besekhaya bezwe bengafisa ukuphinde behambe futhi uthi uyambamba umuntu ubaleke lonke usizi asuke nalekhaya ngoba ubanjwe yiasha elidwela amandla omthandazo akazike ukuthi uqala kanjani ukuvula umlomo uweshiphe ubungathandazi webazalwane simiswe umthandazo simiswe umthandazo lapha emthandazweni ukungene ngingavumi uthi babe egameni likaJesu ephela amazwi unamashanda masalama uthi ngegama likaJesu uzwe kuqubuka into ngaphakathi ngegama likaJesu uzisiphakama uzisithola amandla webazalwane umthandazo ufuna ushintsha amagiya emthandazweni uqala ufaka u1 uzwe ukuthi ngathi iyadoda ebese uyashintsha ufaka u2 mawuqale uthi baba egameni likaJesu waseNazaretha uthi akuhambeki shintsha ufaka igiya lendumiso uthi akekho ofana nawe akekho njengawe wena uJehova wemikhosi akekho ongalinganiswa nawe ukhane masuna masha uzwe ngathi akusahambe kufaka ugiya number 3 uthi libhaka sutha pha manda kuna masila ilimaita sika phaya uzwe ukuthi ngayilima isakhulumeki endumisweni kaHana uzwakala uthi bethi bayalandela abantu bengeza ukuthi uthini bese bethi uyadakwa usungene kwi-dimension enga-understandwa ngabantu umthandazo wakha ama-muscles kumzalwane yabona njengoba ngimfundisi oyisikora nje angivelanga ngaba yisikora
uqala uthandaziso kosana, uthandaza umthandazo ongathi mawulalelwa omunye umuntu ahleke ethi uyabhibhidla, kanti you are building muscles. Ushamanda kaswe. Ngiyabazwela laba abagcwele kuma prophetic churches abafundisa umthandazo ethi go back to the center. Kodwa la emthandazweni wangempela ufundisa ukuthi baba, ngifundisa ukubathethelela kubhlungu, kodwa ngifundise ungena une pain uphume emthandazweni uhealed. Phindiswe umthandazo. There was a season, Bishop, lapho khona bekajikelwa befundisi bonke bala empangeni. Hey, leli thawula babebamba ama-meetings bethi akanga besamele umphostoli. Bantu ama-meetings bona basamele umphostoli. Mabeke bangibona kuyi-poster bethathe le number elapha ekugcineni bafonele lowo muntu ongingenile bethi ungene bani uzobhidizela ibandla lowo muntu. Leyo season was a painful season, kodwa into eyangisiza ukusiqinisa emthandazweni. One day ukhona indaba eyayinkulu idumile ethi umpostoli Dube nengane bazalwane nabantwana abathathu. Oqala umuntu una-19 years, wesibili una-8, wesithathu una-7. Yabona sesemqedile. Akekho omunye kodwa uthole seshadile. Yaduma indaba, yagcwala impangeni, yaqala yagcwala umhlathuzi, yagcwala impangeni. Ngasuka ngaya kubaba wami enkosini, ngathi angifuni ezeyiswe ngabantu. Ngaya kuye ngafike ngathi baba sihamba nonkosikazi nodaba engizwa kuthiwa nginengane engingayazi, sengivalekelwa ama-invitations ebengiphila ngawo ngoba angisebenzi ngefuthi. Nabantu ebebengimema ukuthi mina sengifakele kwi-posta ngizosithi inkonzo ayisele. Uthi uyabona ku-Facebook inkonzo iqhubekile. That was a painful season. Ngihambe ngiye entabeni ngiyothandaza. Ngifike ngibeke unkosikazi emsebenzini, ngiqhubeke ngiye entabeni. Ngihlale kusukela ngo-7 ngishaye u-10 engakaze ngisho nehliziyo elilodwa. Ngithi ngiyalivula iBhayibheli ngilale emotweni. Ngifike lo buthongo ungakhulumeki. Ngithi mhlawumbe ukuthi ngihlezi emotweni ngiphume. Ngithi ngiyathandaza kushaye u-11 kungafiki ngishizo elilodwa lomthandazo. Kufike iy'nyembezi zodwa. Ngamtshela ubaba ngathi baba, sekuthi angisuke kwala empangeni ngiye la engingaziwa khona, engizofike ngingabi umfundisi kodwa ngikhonza uNkulunkulu. Ngiyakhumbula baba yabefundisi befonela unkosikazi bathi mshiye ngoba mawungamshiyi uzosha nendlu ufele into ongayazi. Unkosikazi ngangeza la empangeni ngazi ubaba kuphela futhi yena yedwa yongitshela ukuthi angilele ekhaya. Bangisatshelwa yini nje khohlwana. Ngeze ubona amandla omthandazo. I went to my father. Wathi ubaba wami, Lotana, bese ngizwile zonke lezi zinto ongitshela zona. Wafika bani nobani sebeze babathathu. Kodwa into ebengibatshela yona ukuthi I don't discuss my son's business with strangers. Maqede lapho wathi guqani la phansi. Saguqa nonkosikazi kwehla inyembezi. Wathandaza a light prayer. Kwashola ukuthi emthandazweni kunama-dimensions. Ngiyangizwa bazalwane. Kunezinto ngisho ongayithandazela kanjani wena ongeke uyinqobe ey'dingo baba. Yikho uma ungenababa ngiyakuzwela.
le dimension okusuke kufanele ungene kuyo usuke ungakayinqobi izinto zakhona kodwa yena seyinqobile. Ngizwa kancane ke manje. Senihlehlile lapha kuthi. Kanishukeza umntwana. Kakuqa phansi lenkosikazi Isikhala. Wathi uNkulunkulu ngiyathandaza ukuthi nangu ndodana wami nondodakazi mabengayazi lento okukhulunywa ngayo njengalokhu ngibakholwa ukuthi abayazi ngiyayiphephetha ngiyiphephethe ukuthi iyongena olwandle ingaphindi ikhulunywe. Amen. Angithi uzoshaya ngezilimi ngoba mina ngizwa ubukhulu bempi, ngizwe isisindo, kanti yena kuyidimension akuyo kulula ngoba nawe uyayazi lento engidlula kuyo, sewayilwa wayinqoba. Mangiphuma lapho kubaba, in that very week, it was Wednesday, on a Friday kwase kufike about 9 pastors in my house. Bazokwenzani? Bazosihlambulula. Bazothi besibamba ama meeting kwamfundisa ubani. Sithi. Kodwa mina ngiyayikhipha mpostoli. Angaze ngiphawule. About 9 pastors came to my house. Umthandazo ukwazi ukuthulisa abantu ungaphendulanga wena. Kwavaleka imlomo. Ngaqala ngahamba emhlathuze nganesibindi. Hawu bazalwane, ngangisaba ngisho ukushumayela phambi kwabantu. Mangishumayela ngithi kazi babonani kimi. Kodwa amandla omthandazo. Yabona manje uzonikeza ubishop, yena uzosinika kulomthandazo. Ngifuna sifuleke sonke. Kodwa yena ngifuna athandaze umthandazo weauthority. Ukuthi zonke izimpo obhekene nazo namhlanje mazehlulwe phambi kwakho, mayigwazane zodwa ibulalane. Ngifuna ethandaza umthandazo othi yehla Jehova ubonakala. Uyothi maye uthandaza mntanami kwanika moya uyonqoba izimpo kade wawuzile wedwa. Kayinto ukuthi sekhuluma indoda ye-authority, indoda yegunya. Sithandaze bazalwane, sibe ngezinyawo. Nanku umthandazo esizowuthandaza. Sizothandaza sonke for 2 full minutes non-stop. Ngiyazi ukuthi ucabanga ukuthi mncane 2 minutes. Ngoba uTupi washi nje uthi ngizothandaza i-hour. Ubona ukuthi uzolicheck emva kwesikhathi esingakanani. After 10 minutes yobe usuyitshela ukuthi uthandaze 40 minutes, uthi uyalibuka usathandaze 7 minutes. Ngoba ukuthandaza akusiyo umdlalo, kuyaqiniselwa emthandazweni. Phakamisa izandla zakho. Siyothi masiqeda lo 2 minutes bese ubishop eshamazwi phezu kwethu sonke egameni lika Jesu. Mayeqeda ubishop ukuthandaza uzoma la azome emikhona bese siletha umnikelo wokwakha i-altar. Sithi Jehova khumbula lo mthandazo othandazwe kule ndawo ukuba konke okwethembisile makwenzeke. Kulo 2 minutes uyobuthandazela lento neminyaka uyithandazela ingenzeki. Kulo 2 minutes ngifuna uyilande manje uyicabange lento kade uyikhulekela. Abanye ngiyezwe emoyeni wami badinga ipeace kuma families abo. Abanye badinga ama breakthroughs, abanye badinga imisebenzi, abanye badinga imishado, abanye badinga ama promotions, abanye badinga ukulwelwa uNkulunkulu ezitheni zabo,
abanye imndeni ayiphumeleli yaboshwa ema-altare kwaboshwa kwalahlwa isikhiye esilokhiwe kwathiwa as long lesi sikhiye sisavalekile ayikho into yami eyovuleka kodwa namhlanje kulo mthandazo ithi baba vula iminyango evaliwe bawuketha ubhishophu yobeka istephu bese sakhe i-altare. Asiphakamise izandla zethu sosho kube kanye sithi abawukhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Uyasho umbhalo bawuzwe ngathi umthandazo wakho awufisi uzwiwe oseduze kwakho ungasuka la ukhona laze lalikhulu ihholo usuke nje lapha ya ukuze uyokhala wedwa ungazwiwa muntu uzwiwa uNkulunkulu yedwa ngoba abantu hleze bekujaje. Kunemthandazo engithi mangizoyithandaza bishop ngisentabeni ngiqale ngivula amehlo ngicinga ukuthi akekho noseduze engangizwa ngoba lo owami sobabili noNkulunkulu. Shanda makhathas